Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthandone Sim Review Season 8. Kunama comment at umayeni une beef na wonke amakhosikazi. Alright. But guys, ukuze sikwazi ukulandela ishow thina mhlawumbe sikhuluma ngayo ishow, asikwazi ukuthatha lento yokuthi umayeni ubhitha unomona singasalandeli ukuthi kuthiwani. Sorry, ngicela ukuye eqaleni kunobani? Kunomseleko oyi-polygamist and umseleko oyi-provider. Asiyibambisise naleyo, ngicela leyo ndawo umseleko oyi-provider. So umseleko wenzani? Wenza uMacele abe u-first wife wakhe. After uMacele umseleko uthi kunoMasawule. After uMasawule uthi kunoMayini. After uMayini uthi kunoMakhumalo kube noMangwabe. uMangwabe noMakhumalo bangene njengamawele basondelana eduze. Amakhosikazi engiwabalayo awu-5. Oyedwa akekho emhlabeni, wadlula emhlabeni. So koyedwa indaba ezivela ngaye ezisho umseleko kanye nonkosikazi waye-close naye, indaba ekhulunywa umseleko nonkosikazi loyo, kodwa asikwazi ukuconfirma into engekho umnikazi wayo ukuthi-ke okay nali ipage lakhe. Kodwa kule video into engizoyisho, ngesikhathi uthi umayeni une-beef nawo wonke amakhosikazi, cho unamanga, ngixolisa ukuthi unamanga. Amakhosikazi akaMseleko anestori ngamunye ngoba vele ingxoxo eziba phakathi kaMacele noMseleko zaziwa uMseleko noMacele isiqalo nesiphetho. Kuye kumayeni, kuye kuMakhumalo, kuye kuMangwabe. Mase kuba yilento yokudaleka komuntu. Guys, ngeke ngazi ukuthi nagcina kabani esikoleni, kodwa ngicela ukusebenzisa iClass la kunabafundi khona. Njengoba kunabafundi, mhlawumbe ngithi wafunda eklasini lenu beniwu-20. Nimba u-20. Babe bawu-3 abaphaphile kuleyo class, mhlawumbe kuthiwa-ke kunophaphi kwale class. Kwelinye ikhona kunengane ethulayo. Kwelinye ikhona kunengane elalayo. Abantu banjalo sidalwa. Into-ke okufanele uyenze ewubuhlakani ilento engesiNgisi ebizwa ngani? Ngama-boundaries. Lento yenzakalani if usutholile ukuthi omunye akakwazi ukuphapha? Musukumforce abe yinto efana nawe because kuzothiwa unomoya omuhle. Ayikho into enjalo. Kukhona abantu abakwazi ukukhuluma kakhulu, khona abantu abakwazi ukukhuluma isikhathi eside bengathuli, khona umuntu okwazi ukuyithulela akhulume ngaleso sikhathi, khona okhuluma ngoba ebuziwe into ayibuzayo. And ayisho leyo nto ukuthi unenhliziyo embi. Phela manje sizoqamba amanga sihambe sikhomba abantu sithi bayathakatha njengoba bengafani nathi ngendlela abenza ngayo izinto. Even nala ku-YouTube njengoba sikhona, kungenza ukuthi sikhuluma ngothando nesimbo njengoba ngimxoxela nami. Uthola ukuthi mina uma ngikhuluma ngothando nesimbo ngize ngeqe ngi-ede ezinye izinto omunye engakwenzi lokho. Abantu abafani. Ukuba-ke no-husband oyedwa angeke futhi kubenze ukuthi befane. Ngisho amawele awafani. Kodwa manje ngoba-ke useke waba kwi-setup la ohlala khona nabantu abaningi. Emsebenzini ngeke wahlala nabantu abaningi. Eklasini awufunda kulo ngeke wahlala nabantu abaningi. Umndeni wakho nihlukahlukene. Bakhona abantu abakhuluma ngoba bebona ukuthi fanele bekhulume. Khona umuntu ongayena nje ungqavu. Kube khona umuntu okhulumayo. Khona umuntu vele othe fika endaweni esheshe ejwayele. Kube khona omunye ofunda isimo abuka ukuthi fanele ngikhulume noma kufanele ngithule. Kulabantu engibachazayo akakabi khona onenhliziyo embi. Right.
Kodwa uma usuzofika lana okhombe khona into wase uthi-ke because umayeni wenza ukuthi masobala ukuthi unenhliziyo embi. Shuthi onke amakhosikazi aseMzumbe anenhliziyo embi. Ngoba ngingakubalela mina ngithi uMacele wenza lokhu wathi, uMakhumalo wenza lokhu wathi, uMangwabi wenza lokhu wathi. Into ehlukile ukuthi izinto abazenzi ngokufana. Manje ngoba nina ikhona lento enishisayo ngomayini, and lento mayinishisa nize nifune ngisho ukumbiza ngogogo. Ugogo vele omuhle ugogo lo, hhayi muhle loya mama, muhle loya mama. And into eqondile ngaye, into angayifuni iyaziyo ukuthi akayifuni. Into esuke ixaka umuntu ozofika atshele thina simlalele ukuthi umayeni unje unje. Sizwe ithoni yakhe ukuthi hayi lo nkosikazi uvukuza kabi, nange silandele emva kwakhe. La okunomayeni khona uyajabulela, uya-add. Yini imotive yalokho? Ufuna ukusidayisela ukuthi umayeni unje ngokwe-experience yakho, noma ufuna ukuthi sikholwe ukuthi umayeni unje because une-following eningi, une-fan base eningi? Cho, ayihambi kanjani. Akekho umuntu mina akekho umuntu ozokwazi uku-operate ingqondo yami engitshela ukuthi ngoba wathi sengithatha leyo nto. Ukuze ngingayilimithi ukwenza i-review, ngifuna ukulalela umayeni ukuthi uthini, ngizwe umsuka wento ayishoyo ukuthi sisukaphi. Ngilalela uMakhumalo ukuthi uthini, ngoba uyabona lobu pick me mentality mina engikubekayo kusuke ekutheni omncane afundiswe ngokuthi umshado uyinto enje, afundiswe ukuthi uyohlela ubheke phansi. I-purpose yokufundisa omncane ngokuthi yebo baba, yebo baba, ukuthi engabi nalo izwi. I-purpose yokuthi omncane akabheke phansi ukumncisha izwi. And angiblame yena because yinto engizothi lena KZN ifundiswe kudala kangangoba kuthiwa intombazane bekuthiwa umisi ukufunda kwayo ukugcina grade 7. Angithi sengikhuluma nje ngendlela amantombazane abekhuliswa ngayo. Ezinye izinto ubuye ungayiqonda ukuthi becindezela noma ubesizwa. Kunomama wegazi angamlalela ku-SABC 1. Lo mama lo ekhuluma indaba yey'ntombi, wakhuluma ngokuthi amantombazane abeshada eyingane yilawa angaphumi emshadweni. Yabo lento wayeyisho inencazelo eyimvili. Wathi laba abancane ukushada kwabo bebancane abaphumi emshadweni. Why? Kulula ukumanipulate umqondo wengane, kulula ukucontrola ingane. Yena wayengavezi ubuhle bomshado, wayeveza nje ukuthi laba bangakaze bephume emshadweni. Ngoba namanje uma ungathi ulalela ugogo uyuzizwa izinyo zento abayikhulumayo ukuthi hhayi siyabonga. Yazi ukuthi sibongani? Sibonga labo mama abami kutheni amantombazane awafunde, awazame ukuze ezoba nayo into ephathekayo. Ngoba ngesikhathi ungenayo into ephathekayo yila uvuma khona noma yini. Ukuthi izinto engiyikhulumayo-ke ngiyayixuba nkosami, ngiyaxolisa. Lana manje sithole ekutheni ngoba kunomuntu ohlule ukubona ukuthi kuxoveke iy'nkulumo zingalingani. Kube namakhosikazi azoba nekhomenti yokuthi mina ungiphatha ngendlela engafani neyabanye. Ukusho ukuthi khona iqiniso elingekho kumnikazi wendaba. Kodwa manje-ke kuba strange, very strange, ukuthi umnikazi walesithembu esisibuka ku-TV ubaba okwazi ukubuza amakhosikazi akhe ewatshela ukuthi njengoba ngihleli nani la, ngiyahamba ngenza u-1, 2 and 3 and ngeke nenze lutho ngalokho, ngeke ningivimbe. Masethi omunye unkosikazi usihlonipha ngendlela exakile, ungihlonipha. Thina size sibadabukele wegazi, sithi sibadabukele sibuye sithi kodwa i-TV show. Mhlampe bahlangene bonke bebhizinisi labo kukanje vele ngoba laphayana we guys babizwe etafuleni
besa-enjoy ukudla, besaphuza ney'phuzo, kuphekiwe kumnandi, evelise nje izancinza zakhe zinjani, nalezo zancinza lezo futhi ufuna ukwenza sure ukuthi omunye uzofika esenengane. Ukhuluma namakhosikazi akhe phezu kwengane. Mase kuphuma unkosikazi oyedwa eceleni eyoma laphaya ethi, "Oh, shame. So amazing. Beautiful. What a wonderful man." Hayibo. Uthi akaphuphi lo nkosikazi yiphi le corruption anayo emqondweni wakhe? Laphayana kukhulunywa izinto nawe uzothi hayibo, Nkosi yami, kanti i-TV show ikhokha malini? Ngoba lezi zinto mase yikhulunywa uvela uzizwe nje ukuthi hey bakithi amakhosikazi amahle kanjena, why uwathathe ngalendlela malume lapha eMzumbe? Sithi sibabaza sinjalo kube khona unkosikazi olaphayana ehleka. Esinye isikhathi uze ehleke. Nalokhu hleka kwakhe futhi ubone ukuthi uyakufosta. Siyibuza ukuthi yini ehlekisayo kulento. Athi kumacele cha, omunye unkosikazi uma engafuna ukuphatheka yabo vele ehleka into engahlekisi. Kodwa-ke umsuka nomqali umnikazi wesithembu. Niyeke ngilobona ithi hey umayeni this umayeni that, akushiwongo ukuthi ngoba ezoba kwisithembu uyofana noMangwabe ngokwenza. Umayeni nje wakubo waseba nohusband owumsiliko amshira namanye amakhosikazi. Zikhona ezinye izinto abazoyikhuluma zifane because uhusband uyedwa. Zikhona futhi ezinye ezizoba personal. Wayesho kanjalo-ke yena uhusband wathi ngokuhluka uyabaza amakhosikazi akhe. Manje musanika ukufuna nisidide nina ngoba ninonkosikazi nimazi ukuthi hey ukukhuluma kwakhe kuqualify i-support. Ukukhuluma kwakhe efaka igama lomunye unkosikazi kuqualify i-support. Ukufuna kwakhe ukwazi iy'ndaba zakwenye indlu kuqualify i-support mase sizojaja umayini. Singasamlaleli, sisazomlalela. Ngesikhathi semlaleli futhi asikho toxic, senzela uku-understand into esiyibukayo. Ngoba ngesikhathi sekuthiwa umayeni unumber 3 unumber 4 sesilobe siyibuza ukuthi kanti kwenzakalani. Akaze-ke kodwa ayisho leyo nto, akaze azayiqale. Naye yokuthi ufuna ukuba unumber 1 akakaze ayikhuluma. Kodwa sibuka ukuthini umseleke izinto azenzayo yena mnikazi wesithembu ubuye ekhohlwa ukuthi umamkhulu ubani. Ngokukhuluma kwakhe, ngokwenza kwakhe. Mase kula kokuvela khona ukuthi hayi yini indaba engathi umayeni umhlonipha kakhulu uyamsaba umayeni. Yini engayiqondisi into yokuthi indlu enkulu ilena, inkosana ilena, ibe njengoba injalo. Abe nenkulumo athi ufuna kube u50% ngapha kube u50% ngapha. Khona kusekuningi-ke guys, hawu bakithi abanye bazothi sidefend umayeni thina sinegazi lasemsinga. Kufanele ngimxoxele ngosisi basemsinga, iGreat Town nje ayiphakame Nkosi yami, lifikile ithuba lethu lokuthi siphakame. Thina siyila amantombazane lawa angena esikoleni aqeda aye ema-university, siyakwazi nokulusa iy'nkomo nemililo siyayibasa yabo. Uma into idinga isolution idinga isolution. Into edinga ukuthi kuthule kuyazithula. Manje asikazi ukuphendukezela iy'nkulumo ngoba sekukhona abanye abakhule ngenye indlela bagijima bathi bazokuphatha ama-mic beba motivational speaker bekhuluma amanga. Ngoba nawo amanga sokhokhelwa. No, ningaskilwe imali lo, ningaskilwe. Musani nje kusilinga. Musani kusilinga. Yabo lezi zinto zale ey'sheshisayo nojeqe bena bafaka o-carrots nani. Lento zeyena ephuthumayo asiyazi. Iqiniso libe iqiniso, amanga ibe amanga. Akuhluke. Ngoba manje la manga enu ahamba ne-mic yokuthi I have been through a lot. Umuntu eqamba amanga esho nje ukuthi ngisukela ngahlala la. Nayi connection engiyibambile zalunga izinto. Simple. Sizwe into. Manje kubangwa ama-mic yaphithizelwa. Hey. Oh. Mina ngithangeni isishaye ngesikeme emini kabha. Sirangeke. Hey. Umayeni simuza kahle. Futhi nobutoxic bakhe siyabuzwa.
Mina ngokwami ngiyaye ngimncamele umuntu ogula into ebonakalayo, ngoba umuntu ogula azi ukuthi uphethwe yikhanda akhona amaphilisi e-headache. Kodwa lo ongaqondakali liyashisa ilanga athi kuyabanda, kuyabanda athi kuyashisa, kunetha imvula, hayibo. Ha? Siyasaba manje kanti wena unjani? Uyayibona leyo nhlobo leyo? Angifuni nje ukuqamba manje ngize ngithi ngisazi isimo sesinjalo somuntu uzothi kuthiwa ilanga liyashisa ngempela, abantu bahamba bakhumula o-bra, yena vele asuke athathe i-coat yakhe yokugcina ethi kuyabanda. Ajike lowo muntu loyo athi abanye abayazi i-reality, kodwa yena sibe simbuka la ukuthi kodwa usho ukuthi ukanye nathi. Athi ukanye nathi mayesho. Angixoxa lapha yena into esikuwa lapha kuthena nesithembu. Athi ukanye nathi mayesho. Yabona? Ngoba manje akekho umuntu ongabi ney'nsuku ezithi ayi akuhambi kahle, kuhamba kahle, kunjani, impilo nje injalo. Umuntu aqamba amanga uyoforced ukuhleka lapho ongahlekwa khona. Ngoba nje ufuna uku-maintain-a lento yathi uyiyangayona okufanele ukuthi ayiprove. Uphile ulapha ngoba kunama-gigs ufanele uprove i-point. Amazinyo ayabonakala. Iba in touch ne-reality. Kuthi kusenjalo uyinhlonipho ekhona la udiagnose abanye. Aningiyeka futhi wegazi, aningiyeka. Yazi ngoba yini nenza nini umuntu uthanda nesithembu angasakwazi uku-enjoy ngoba into yeni usu-toxic. Walalela uma yeni u-toxic, ngi-toxic-ke kodwa vele kade ngaqala ukuba toxic.